Angifuni manje ukuthi ngiqale ibe kanjena nganza kwethu. Alright, bona siyanamukela emsakazweni Alright, siyanamukela ngemsakazweni iyona kana parasifisa kuhle radio.net. Siphazanyiswa ke iyona inetwork inganza kwethu. Ayikabi inganza kwethu inetwork cha nisixole ngalokho. Kodwa ke ayikho ke into esibe kanje ya ngathi right. Ayikho into engathi intsha namhlanje esizoyenza. Angazi ke nganza kwethu network iyaphazamisa so bese nayi ke lapha u King Nuba sibe nayi ke futhi ingoma nje ezimnandi khona la emsakazweni yakho iyana ke lapha confidence radio shuna isinango shuna positivity hambisana nami usifiso kuhle ngokamsimango isibongo kodwa ke okwamanje asenze nje nganza kwethu ngaphambi ukuthi simlanje ke lapha u King Nuba asivele senze nje skitchim alright yona njengamanje 10 minutes after 9 o'clock emsakazweni yakho iyana ke lapha confidence radio Ashuna isinanga ashuna positivity someone ekama nami ngusifisa kuhle ngokamsimango bathi umhlangano awuhlangalaza umhlangano sinokwathi amavatsha ngethola banakhosa ubomvu uNtombi zinqoma phambi kwamasokazi lokuzithi umelpest ebuzo njengamanje 11 minutes after 9 o'clock emsakazweni yakho confident right ashuna isinanga ashuna positivity uzohlala nawe kuyoze kuyashaya phela 10 o'clock isinawo King Nuba February 2021 awusoka inkosi Yamabhinca wonke sephelela u King Nuba igama layo ngizobani nawo lapha emsakazweni yakho iyona confidence right igama lami ngusifisa kuhle ngamsimango sawubona nisixolele nganza kwesikhathi uyabona phela ngithema ngithi ngiyabuka inetwork
Kethu ayivumeli angisazi ke inetwork yethu inganza kwethu ngathi yasiphazamisa kancane kodwa ke angeke kube yilutho lokho khulekani inganza kwethu soqhubeka kanjalo khona la emsakazweni wenu ngithathe nje lethuba ngikubingelele kuphi na kuphi lapho ngikuthola khona kuphi na kuphi lapho ufunyela khona lo msakazo wakho iyana lapha na confidence radio ibambisene nami umhlolo zongahlolo sokuhlola somhlolo sokuhlola la somhlolo sinogwaje bomvu njengentolwane ngoba nakho avamise bomvu angiphaka phansi manje lapha nenkeshowe ontonto zasonto aqhasha ngokwenza kwakhe awubatha amatype uphethe uluva kodubazane madoda umfana wangakithi la olundi emzuzu njengamanje 15 libumbele ihora lesishaka 15 minutes after the hour 9 o'clock khona la emsakazo nakho ngiyabona bayangena abantu ngaphela kuona le KG mulefe athi phakama umhlanganozi abantu bayashendezana silokusithi ngabangani kanti nje nisibukela phansi Yami sawa au sana ndoni katilunga ninikuza Oh no, because Yamabhinca wonke sephelele madoda 17 minutes after 9. Uthi uqhasha ngokwenza kwakhe. Nilokho nithi bayezwana abantu kade lutho abantu bayashendezana emsakazo nakho iyana phana isifisa kohlavu sibanga. Mabisona la confidence right. Bayangena emsakazweni nakho balokhu bengena njalo abantu lokhu nithi bayezwana abantu bayashendezana umluvani luvo kadubazane madoda umfaka vodo uphethe lapha nokuqhosha ngokwenza kwakhe bathi abantu bayashendezana ngizolanda unuvo lapha na unuba ngimlande manje inkosi Yamabhinca ngekudala ngizomlanda ngenxa yesikhathi ngenxa futhi ye network ngendlela eshanga ngizomlanda nje ngekudala abantu bayashendezana
njani kanti nalokho nashendezana kwanto kunishendezana uyabona njengamanje ngizama ukuthi ngimfake lapha umfo kaNuba ngibone ukuthi siyamthola yini khona la emsakazweni yakho iyana ke lapha confidence radio hambisana ke naye lapha osifisa kuhle ngoba msimanga umhlokolozi angahlokoloze ukuhlokoloza umhlokolozi wathi umhlokolozi unegwaja bomvu njengentula noba nakho usubomvu uNtombi zimqoma phambi kwamaswazi lezithi umeli best awusuka madoda singenile ngaphela emsakazweni yakho ngisazama ngiyabona ngoba izwe nje ingoma isathulile kwamanje ngizama lapha uKing Nuba ukuthi angene njengamanje ngoba abantu bangicelile abantu lapha khona kuyona lapha personal account yami bathi awusilandele yena ni confidence radio niyo lapha usifisa kuhle msimango ne confidence radio nihlanganise lento nisilandele lapha inkosi Yamabhinca wonke sephelele uyana ke lapha uKing Nuba awusuka madoda bathi muphi uKing Nuba uzomkhumbula ke uKing Nuba kwethu uyatrenda nje kakhulu lamalanga uyana ngakusesha nje uthi King Nuba uzomthola bangakusesha uthi King Nuba uzomthola ngiyabona ngathi okwamanje kuseseyinkinga ukuthi simthola uKing Nuba 20 minutes after 9 o'clock emsakazweni yakho ithi yana kana phela confidence radio kabla ngusifisa ukuhla kwamsimango solo kuzama ukuthola uKing Nuba sibone ukuthi wenzakalani elengele maweni inhliziyo yami Nobiganja How ya phila bakhawe ngibona iyanyamalala nje ngibona iyanyamalala abantu sebexoxa ukuthi mhlawumbe ngamanga ukuthi ngiphethe inkosi Yamabhinca wonke sehlangene khona inkosi Yamabhinca King Nuba wonke sephelele ayikho enye ikhona inkosi Yamabhinca manje esivele abaphakathi inkosi Yamabhinca awuchazela abantu kwethu uma sikhuluma ngoKing Nuba sikhuluma ngobani kahle bayakuzwa impela cha yabakhona qha nje bengisasithisile nje kancane yabo okudala ikhona inkosi Yamabhinca kahle yabakhona inkosi Yamabhinca ngiyabuka nje abantu bazibiza ngamakhosi ngithi oy ngishilo inkosi Yamabhinca isivele yafika ya onitezi yathatha oneliswa inkosi Yamabhinca khayibhizi ungabuza ukukhuluma ngesithandwa sami unelisi isithandwa sami ngiyasikhipha abantu bacabanga ukuthi abantu ngimthanda ngoba sekunemoto cha ivela kude lethu sinonelisiwe ivela kude lethu sinonelisiwe uma sibika bangazama ukusehlukanisa kade sajola naye sengikhumbula nje ngikhumbula sasebancane futhi yabo ngikhumbula kahle ngaye eclinic ngisemncane yabo ngiseclinic ke angazi uma ngiphethwe yini ngisemncane kakhulu but sabona eclinic weqhawe awazi uphethe yini ngicabanga ukuthi ngangilaka uko 3 months 4 months kanje naye lapho lozinyanga sebancane but ngaqala lapho ukumbona achazeka lapha ngakazi ukukhuluma konke nje ngachazeka lapho ke qhawe ke hayi ke saqala ukuxoxa ke manje sesikhulile ke yize bengimposta bengiqala ukumposta ngalela langa siyapostana nje manje yabo waqala ukumbona kuloya 3 months leyo ukuwe qhawe ngangisana 3 months kuba ngifazi wami or 4 months kanje ngangisemncane kakhulu yabo angisazi kahle angisakhumbuli kahle but ngaqala ukumbona ngangisemncane kakhulu qhawe lami okwestage ke kade ngangizama ukwakha ngisebenze kakhulu I think
Uqala kwami ukusebenza ngangilabo 6 years kanje ngizakhela imali yayibona lento uqala la ngizakhela imali kunzima weqhawe bakunzima kakhulu abantu bayothi sebethi ngithwele manje njengoba senginestage sami nje but ngasebenza kanzima kakhulu yangithola sebezothi unenyoka qhawe bayothi nginenyoka bayothi uthwele uking namanje nge-ofisini ngijika nesitulo nje ngise-ofisini manje ofisini yami nje ngiyabatshela ukuthi cha ifinali yabo yenkosi Yamabhinca le ngiyiphethe namhlanje ifinali iyonqoba ifinali hayi iyonqo ifinali hayi babheka ngaba bavuma ukuthi uphethe inkosi manje awusho eqhawe nalahlekana kanjani leliso ngoba phela sekuthola naselibadala emva kwasimanzi loyo enaqala ukubonana ngawo linasimanzi nalaselilanga phela yena wangena kwi-TV ukuthi wangena kanjani angazi nami sengimbonela ku-TV kade kwavula ama-TV asekhaya ayafa ukuthi ngifuna isithando sami bese sengisibona kuma-TV yabo ngiyivula i-TV i-TV ngishaya ngoba ngimbona ngaphakathi yabo but-ke kwacaca ukuba abantu bagcina sebengibonisa ukuthi hhayi ukuthi ngobe ku-TV kuthiwa lapho bayashutha ngamakhamera baze bafake ngaphakathi angithola baze bavele kuma-TV. Hhayi-ke sabe saxhumana nesithandwa sami-ke la ey'nsukwini satholana-ke uSiwe namanje nje hhayi-ke siyapostana yilokho nje siyapostana yabo bengijwayele ukumbuka kwi-Durban Gin yabo ngibona ukuthi angathi sebengifuna ukuthathela udali yabo ngithi oyoyo ngikhale kancane ngiyabona ukuthi angathi bayamthatha asafike yokubeni inkosi Yamabhinca kwakho cha nangumuntu ebuze ethi uyaphuza nothi uyamshaya umntwana ngimshaya ngincegu nje ngokubona kokunye ngibe inkosi yezinceku yabo umothando ungasho ukuthi ngiyinkosi yezinceku yabo ngoba ngingekho futhi uningi ubukhosi yabo mina weqhawe bathatha ubukhosi kwabekwa la kwabese kwathiwa vuquka uKing Nuba-ke ubukhosi ngafakwa kubo nje kwathiwa vuqe yabo kwathiwa khetha ukuthi ufuna bupho lwasukhetha lo bamagcokama lo bobhinci ukuthi cha uyifinali nje yenkosi Yamabhinca yinkosi Yamabhinca futhi ngiyinkosi yezinceku nje yabo abantu asazongibona kakhulu ngiyinceku angigcini nje ngoba inkosi Yamabhinca ngibine kube yinceku enkulu futhi yebo weqhawe yebo qhawe bathi iphuma nini i-single track nayo le i-single track nayo le kuthiwa izodlala iy'nsuku angazi ezingakhi iphuma nini masikhuluma nge-single track yami izophuma ngoGudi idlala 2 days and 21 hours and bese kube no 27 minutes ecaleni lapho kaba ukuthi ngiyafisa ukuthi support ingoma eyodwa leyo ngiyethemba ukuthi abantu bayoyidlala iziyophela bangavele bayimisa awuqale qhawe ichazi idlala ngaki days iyodwa idlala 2 days ngavele idlala 2 days qhawe nje yabo bese kuba nama-hour nemfanakasana yama-minutes yangithola but ngiyabathembisa ukuthi ayizubandi kakhulu ngiyabathembisa qhawe lami ukuthi angiyenza ukuthi ibende kakhulu qhawe ngizoyenza nje bemfisha 2 days kuphela ngoba bengizobenzela noma mhlampe ibe 1 week kanje kodwa ngiyacabanga ukuthi ngibazise kancane nje qhawe lami yangithola ibe ncane nje into yami ibe ngani ubovisi nje ngibabona ukuthi bazo-reacta kanjani weqhawe uculani laphana uculani ucula umaskandi ucula igospel ngoba inkosi yegospel uculani kahle kahle hhayi ngizobathuthula okokuqala ngizobathuthula ngomaskandi okwesibili ngibathuthule ngegospel bakazi kahle bese yimi uKing Nuba yimi inkosi Yamabhinca nje oyoyoy awusho weqhawe omlandelayo nje kumaskandi ngidlala ingoma yakhe yodwa kuleli side
Uyangizwa cha? Ngiyakuzwa. Awusho qhawe. Kodwa eqhawe. Cha, phathi ungangidudula noma ngebhova ngokungenani mangabe unalo. Ufuna idlale yona manje qhawe ngikudlalele nje isithi ukuthi ukupholisa ikhanda sikhulu. Ama-autograph akhona. Ingoma yodumo nawo ama-autograph. Ama-autograph qhawe. Ingoma yodumo Manje weqhawe ukhule umlandela vele umgqumede mhlawumbe ukhule ulandela omunye umuntu. Bengilandela yena benomtshengiseni ngibe ixoki ngibe ngapha but ngagcina sengiyibhobhe phela. Bengibe ixoki. Njengamanje awusakaze qhawe naye awusakaze qhawe. Oyidedela manje ngicela wekhoka kanti yathi ngicela kule madoda ngicela kwaye le nquthi madoda bona basho kobezi madoda ikhoka kanti yathi ngicela singicela ngayo ethi bakufuna autograph abalanje thina nje bana umono wethu hayi ubathanda thina bathanda umpilo wethu teshe thona umpilo wethu baha mani Ay, come questa la buona King Nuba, I'm so già mangia 30 minuti after 9 o'clock, I'm so zenaka. Ayana confident right, I'm a chat. E poi magari ti monta casa non mi culo in sopra, ma io mi non faccio un tempo che sento sempre da casa ma solo pusho con dai, lo chiamo a chat. I know King Nuba, o già te lo chiamo come Anche per la cava di Zana, anche a cava. Hey, back for another call. Hello, Susabo and someone. Hey, boy. Hey, come on, Shad, boy. I want to study. That's it, Shadi. I want to put it. Come on, hey, Musabo, Shad, boy. I working no mundo kuruganira bazake lo mundo. Simfuna ukuphendula bazake. Ukhuluma ngokuthi ngathi ngikuhlabile akazi mase mphethe King ngisose ngihayipha kakhulu. Nayingoma yakho King. 08594545463 fana wena bafuna ukufana nayingoma. Oh, sikhulisana sokuba King manje wena ubani? Ubani bobo zakho? Zithando azinashukela cha yabo angifuni ukuzisho ngoba kanti ingazinashukela King Nuba. Alright, but we're gonna get a deal with the castle of your play. It's up on the Jana. I'm never coming up to that something as I think I'm still not coming up with some question. I'm not customer. Who problem is the one who put up on something to know? Of course, you put that right. That's telling them your card. Who made the lawyer? Or some out of club because I have a pretty course. I'm a pin. If I know I'm a pin, I can't King Nuba, Sikulumena, I'm
Adala iqhawe lami ngikhona. Inkosi yethu uzogcina abantu bafuna uJesu Kristu kanti usubuyile ekhaya. Ayikhona enye inkosi la. Ayifika igalelo. Wema kwanoma mingendungi oyoyoyi. Kunjalo qaba ngikhona nekhavela yami leJuly. Yona cha ngibona nekhavela yami leJuly yona. Awuyayibona kambe kwakuyimalini? Le ika 12,000 la iduli kakhulu inkabe enkomo nje 12,000 ayiduli kakhulu nje lesicaba. Manje cha usho nje mawubala mhlawumbe ama brand new ubala namakhavela mhlawumbe ngathi ususpende emalini nje mhlawumbe. Kona kusencane kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi kusaloko futhi uma ko 500,000 or 600,000 ngoba angalokhuzana kakhulu angaspendi yabo angafuna ukuspenda kakhulu ngoba ngiyospenda kunyaka zizwelo ngiyospenda nawe yabazi ko-friend ukuthi bami ukuthi ngibedlala bangathi bayefana bonke ngibashaya embhedeni bonke yabazi nawe Weqhawe awusho-ke Qhawe ngoba umuntu onjena ngiyazi ukuthi unewele Qhawe manje iwele lakho lenza njani Qhawe awusho nje Qhawe ngoba umuntu onje othanda abantu lenza njani iwele lakho? Hey, angiloni wele Qhawe abafana bakithi bafana nani inkinga yabo manje bakhethelisa kuthiwa nangu King Nuba bakuthiwa nangu King Nuba lo mfaka WhatsApp nje lo mfaka WhatsApp kunjalo Qhawe kunjalo Qhawe abakhali abantu bangikholwa abakhali ukuthi abakhala ngisasengifone kuthiwa King Nuba nangu ufonakale la endaweni ethile ngithi hawu anibona umfowethu ke lapha abantu mina ngigqoka ngendlela ehlukile babona omunye umuntu kwi-status sami akusimina lo King Nuba omunye umuntu babona omunye umuntu kulela Facebook page lela engipostiwa kulo King Nuba lile akusimina lo ogqoke ngenye indlela nje mina ngigqokisa okwenkosi Yamabhinca nje nawe uyangibona nje. Cha awusho-ke kwi-page lakho alright masikhuluma uKing Nuba uyatholakala-ke kwi-page enethi King Nuba Media laphana uye nje uyembheka laphana uKing Nuba Media kwi-page lakho weqhawe kwi-cover pic noma kuphi ngibona umuntu laphana ogqoke isikibha esimnyama nje ohloniphekile ogqoke nje ngathi labafana laba basema-university uweke lona. Yilo mfana kithi-ke nabanye abantu abanokhuzana afunda nabo nabangani bakafunda nabo ngiye ngithanda ukuthi bonke abantu ngiye ngithanda ukukhumbula abantu yabo ngimanje ngathi angifani nobafana kithi ofana nami ngoba yena uthanda ukugqoka ngale ndlela ehloniphekile angathi ehloniphekile etha le yesimanje manje abantu basithanda isimanje manje angeke ngimfuhlike lapha mina sihlanganisa into ezimbili yabo ngeke ngimfuhlike lapha Usangizwa Qhawe? Usangizwa Qhawe? Ngiyakuzwa Qhawe. Ngiyakuzwa ke manje. Uyangizwa? Alright Qhawe. Ngiyakuzwa Network ibuye ngihluphe ngapha phela ngiseyintabeni eQhawe lePitoli Qhawe manje network ibuye ithi ukudlala ngami. Kuhle Qhawe ngizobe kulunge. Nami ngiyangibhedela la. Yila ngikecuwa. Yakwazi ecuwa Qhawe. Batha ecuwa. Eastern Cape. Between umthatha ne-East London. Ngilapho ke ngise-ofisini lami ke la ila Qhawe. Ila ngisemsebenzini la e-ofisini Qhawe. Ilapho ufika. Hawu usebenza ebusuku Qhawe. Hawu. Qhawe. Angihlale endaweni phela uKing Nuba Qhawe usebakhala lapha. Usebenza ebusuku. Qhawe. Usebenza ebusuku. Ngisebenza ebusuku Qhawe. Emakhaya ngibuye mhlawumbe la koJuni kanje yabo. Ngoba manje ngisake emsebenzini. Ngihambile emakhaya ngikhumbula umbhede wami, okombhede wami, umbhede wensimbi Nkosi, umbhede ongatholakala noma ukuphi.
Lo mbhede kwethu hayi khanya kutshela. Hey. Umbhede othanda uzelo ke yazi umbhede uyathandwa. Ngize ngibe nomona ngithi umbhede wathanda ukwedlulwa mina. Na umbhede uzothanda ukwedlulwa umnikazi wawo. Hey, angazi khawulama ngiyazi into nje. Yikawo. Ngibona unomcebo zikodwa uyacrash impela. Uthi ufuna phansi. Hey, unomcebo naye unomcebo. Ngiyeke ngimpheke nje ngithi kodwa ngizozokulandela naye isithembu akusilona ijele isithembu yabo. Manje isithembu ngabathe lapho abantu benonelisiwe. Ngoba akulona icala yabo. Akuliwa. Aqubula amageza futhi akuliwa. Mawuthatha isithembu futhi akulona ijele ngiyathola. Isithembu nje isithembu yabo. Ngoba phela angeke sikuthembe wena uzinye iy'nkathi uthi uqinisile kanti uyadlala lokho awuqinisile noma mhlampe Ngiwumuntu yebo uyangizwa kawu yangizwa yithi hayi cha amahloni akhona futhi maningi kakhulu ngoba ngihlangana nabantu nje but mase ihleli nabo athanda ukubajwayela hayi abajwayele kabi-ke ngithanda ukwazana nabo ngikhululeke but abantu nginokubesaba nje abantu akuthula qawela usho cha uyimisele ngani ngempela uma ungathi mhlawumbe umuntu okubukela ekhaya ungathi uyimisele ngani impela sesikhuluma nje indima lo oyidlalayo lo msebenzi owenzayo yini into oyimisele ngayo? Into engizimisele ngayo qala ukuthi ngibe inkosi yami njengoba ngiyinkosi yamabhinca nje futhi ngiyinkosi yezinceku bonke ubukhosi kumina yonke into engiyenzayo ngifuna iye phezulu qala ngithola uyebonakala manje ukuthi iyaya phezulu ukuthi kanjani ke qhawe lapho sokukhuluma yeza sesiyovele sikhulume eceleni sesebatshena ngo-WhatsApp abayi simasendile ama-voice noise ngoba mina kuyahluka sesebasendile ama-voice noise weqhawe awusho-ke manje ukhuluma ngathi khetha-ke okodwa ufuna ukwenza ube inkosi yamabhinca noma ube inkosi yabafundisi ungathatha kuphi kuqala? Ncebo yazi ngikhethisa yazi unzima lo mbuzo kakhulu unzima but mase ukhuluma iqiniso ngingaba inkosi yamabhinca ngobani ukuba inceku noma ukuphi usendlini uma uthanda uyakhuleka kuleyo ndawo ncebo uma uthanda uyakhuleka uma usendlini noma ungathi uyibhinca uyakhuleka uma uthanda ngithola akhona ukuthi uzongiphaza ngakhe kuba ibhinca-ke eliyesontweni yangithola ibhinca elidumisayo ophezulu weqhawe awuthi uyangizwa weqhawe usangizwa? Hawu ngibona ngathi network yakhe laphana uyasilahlekela-ke laphana uKing Nuba ngampela angazi bamenzani laphana ecuwa hayi uKing Nuba asimlindele kodwa-ke ngoba yazi ukuthi confidence right ashona positive phathi inkosi yamabhinqa wonke asephelele King Nuba ake sizama ukumbamba phela
King Nuba sponsor somtholani okwamanje asigijime navigator yomculo wamaskandi navigator yomculo nje wonke usuphelele ethi ngabe ngithandana nomuntu yene awungeke anginike kahle ngeke ngizokhuluma kanjani awilengele mawena inhliziyo yami usho kanjalo kodwa phela navigator ngisalanda uKing Nuba ngabiza bonke batshelisa isiphakathi emsakazweni wakho no positive ikwenzani network egcuka wegawu Wegawe uyangizwani wegawe ngikuzela kude nceki yami yazi ngathi ushona le goal ngathi ushona le goal mina nje ushona le Cape Town ngizela kude nceki ngathi kuyaqondana ke manje usiyangizwa ke manje qhawe ngiyakuzwa hayi kodwa inokuhlupha le network yazi ngidlala umona ngiyabona impela ubuye unyamalale ngisho ukuthi hayi cha uqhawe lisegcuka manje wegawe wegawe angeke angathi yakhathelana ngiyakuzwa cha uvela ume nje ube isikhombe nje la phambi kwami ya ngase ngisebangcono ke manje cha ngivele ngibonelisa awu usangizwa nje lo muntu wegawe ngizwa awu uyangizwa mina ngapha ngiyakuzwa ke manje cha ya noko kusefani ke manje asiphuthume vele asiphuthume vele ukuze sizoyiqeda angifuni ukuthi silesikhathi ephakathi cha ngoba abantu abaningi bathi bafuna ukwazi ukuthi ubani uvelaphi ngoba usuqhamuka nje usuduma manje izinto eziningi bese sibuzile ke sayidlula umuntu uzoyibukela kulento edlule kuyo enye into ke esithanda ukuyibuza lapha ku King Nuba ekutheni manje lento le idea owayiqhamukela nayo ukuthi cha awuthi nakho ngathi kuyashoda ngoba akekho umuntu owenza into oyenzayo into owayiqhamukela nayo leyo noma mhlawumbe into mhlawumbe wayibona kumuntu thizeni lokho engikwenzayo nje qhawe lami kusifikela kumina konke engikwenzayo isikhathi esikhulu phansi kukhona insizwe engeke ngisebenzisane nazo uyangithola qhawe engeke ngasebenzisana nazo kufana olokhuzana uthaba mazubane yabo waziwa ngelikayo elobhoni manje sengina wekha usiyangizwa manje ngiyakuzwa qhawe kodwa angathi uyanqamukelana awuthi ngigibele phezulu angazi bangiwa eqhawe
nakho ngathi ngiyakuzwa ke manje ngiyakuzwa manje manje kunyakaza qhawe ikumise kabi le network uyabona imise kabi ngempela uKing Nuba le network le working Ima ke qhawe kancane qhawe right manje qhawe weqhawe weqhawe uyangizwa manje uyangizwa ngikuzela kude ke manje uyangizwa ngapha asenze njani qhawe ya unomnqamukelana qhawe asivele ngenze qhawe ngizwa hayi cha ayikho inkinga qhawe angivele ngenze kanje Dedela ingoma. ngikufonele nje ngqo uthi ngidedele ingoma sibe sizama ukuthi silungise la qhawe Alright, ukudedela ingoma kuqala mhlawumbe sizoconnecta nase kuyavuma nje. Angase kuyavuma qhawe. inkinga ubuye inyamana ubaleke phela ubuye ungibalekele phela Alright, cha ungangifonela ke qhawe. Ungangifonela qhawe. Kufanele cha kodwa ngizoyifaka ku-invoice iqhawe inkosi yonke ayifonele yimi ifonele umsakazi inkosi ngizoyifaka ku-invoice abantu Fona qhawe. inkosi enjani kanti lena efonela umsakazi inkosi umuntu ophethe impela unelisiwe nomneliswa liyangani sifuna iyona ke i-convenience rate ushuna isinanqa ushuni wayo lapha i-positivity sigijima kanjalo ke sikhona ngempela angisazi-ke uxhumana naye uKing Nuba ngempela khona nje izinto ekumele sizikhulume ngempela kodwa ke manje angisazi alright Kodwa cha sengaze ngigibele phezulu kwendlu. Sengaze ngigibele phezulu kwendlu qhawe. hayi khuleka qhawe ngenxa yokuthi abantu bakhona njengamanje lana sizoyiqhubeka njena sibone ukuthi sizoqhubeka nje sibone ukuthi senza kanjani khona into engisayisetha la eyincane wena qhawe lami yabona bese siyaqhubeka Alright qhawe lami. unyamalele futhi ya uthi sizo Ngikhona nje ngekudala sizongena qhawe lami usuyangizwa manje qhawe hayi qhawe yabo wazobheka ngaphi yabaleka inetwork wazobheka ngaphi inetwork ivele ibaleka ngazi ukuthi wenze njani isaba mina kahle kahle hayi saba wona qhawe wangathi nawe ufuna ukunyakaza kancane ukunyakazise nje lokumbulelele ifoni or lento phambi kwakho inyakazise asivele senze kanje qhawe alright sesinayo ke lapha uKing Nuba emsakazweni yakhe ye-capital radio uhleli nami usifisa ukudla kamsibango 7 minutes ukuthi kushaye 10 o'clock wethu qhawe uyangizwa manje Ngiyakuzwa qhawe lami. qhawe asiyiqedele asivele siyiqedele ingxoxo yethu qhawe bosakhuluma
manje ngiyakuthola nabanye abafana basekhaya ngiyakuthola Cha. baqhubeka njalo kusho ukuthi-ke ngokungabehlezi wami isikhathi ngayiyeke ngalokhu inyaka ngiyakuthola isizwe emnyama ngokwebala kodwa igama lawo yellow bull Akuyena lo DJ wakho. hayi cha kuyena lo ahlangana naye kusho ukuthi-ke wathi asiqhubeke nayo lento yabo naye ezibonela ukuthi mhlawumbe angakazi noma ngiyayenza ukuthi angayenza before kusho ukuthi wabona ukuthi hhayi le nceku le iloyishuni lo yangithola angiyithathe ngezinto ey'nje ukuthi nami ngake ngayenza before kanje kwakukhona nabanye kolokhuzana olinobuhle yabo ngimjida ngabacela benolinde kuhle ukuthi asiyishuthe leso esikayenzi la hayi-ke kodwa uqala kwami ukuyishuta ngayishutha nayo kulokhuzana uqhubeka kungathi uqala kwami ukushutha ngaqala ko-2012 ngamafoni ngisashutha ngamafoni Kudala ukhona endimeni kahle kahle. Njengoba ngisho ukuthi kanje ngaba yinkosi yamabhinqa ngaqhubeka-ke saqhubeka nabo uyelobhoni uyelobhoni-ke washiya-ke yabo hhayi wahamba kule ndawo nokuthi futhi washiya lokho kushiya wahamba kule ndawo hhayi-ke ukuhamba kwakhe wahamba sesixhumene nomunye umfana umfana yena-ke lo ngithi ukhulumele wakhona ulundi le elobhizaneni ulundi le ehlele hhayi-ke sahlangana naye-ke uyena lo sizaqhuba naye okwamanje angithola uya uproducer wami futhi ngiproducer izingoma zami ubuya zazi izingoma zami isifonyo sami izila views yabo Cha. ngiyangithola qawe lami Hayi ngikuza